Izakhamuzi zaseGqeberha zithi sezidlalele ovalweni ngenxa yezinga eliphezulu lobugebengu kanti nokungabonakali kwamaphoyisa kakhulukazi ezindaweni ezihlaselwe ubugebengu kusayinselele enkulu. Siyawafonela amapolisa ngoku ugqityorojwa ngoku. Amapolisa will come after 5 hours seyenzekile. Ngoku thina singabahlali siziphakamele. We've decided that masibe ne-patrollers ezizethu. Hijackwe imoto phambi kwendlu ekhaya. Lo mvulo sigqitha kuyo. Ndikhulisa abantwana abathathu pha abangamantombazana. Ithu ngamawele. Bana 9 years. The youngest is 8 years old. Abantwana bam Monday we had gunshots. They didn't even know whether to hide under my dress or to hide under the bed or to even go to the bathroom. Because indlela bebesoyika ngayo. Ukwanda kwezigameko zobugebengu sekwenze izakhamuzi zalahlekelwa yithemba ngokusebenza kwamaphoyisa. Sikhona isimo esikhathazayo secrime. So yazini ukuthi umnyango wamaphoyisa uyabona ukuthi isimo sihle lapha ekuhlaleni ngenxa yokuhlaliswa kabi zigilamkhuba. Angaphezu kwamakhulu amathathu amaphoyisa azotshala ezindaweni ezahlukene ezinesibalo esiphezulu sezenzo zobugebengu. 301 aqalile ukusebenza. Ngiyayichaza lento ngiemphasize so that ningahlali la nethi amaphoyisa mancane mancinci ngenamba icrime inkulu cha sefikile amaphoyisa azoba equal to le crime ekhona so deal now. Umchunu uthi bazoqinisa izinhlaka zezobunhloli ezosebenzisana namaphoyisa ukulwisana nobugebengu.